Asendi lutho mina. Yabo yazi nayo inofana understand manje. Ukulo nombu. Usumondle 2 years. Hayi bo. Understand lokho kuna kuyena wakho nobaba wakhe. Hayi ngeke manje. Abona kufanele understand manje so2. Understand nami ngizo understand isiqhubeka sijolo sithandana. Understand ukuthi wena unombuna lo nombulo obomvu ngoba umnyama nje. Akuyena wakho unombuna and nona sinda lokho mina nami understand ukuthi ulobolile. Wefowethu uthe ulungisa umjolo. Awukhulume naye kumama Khipha imfihlo. Ophuni ngohambela lo. Sengikhipha imfihlo Lo ngoba uzongibulala ngiyambona lo imosta le. Khipha imfihlo zomjolo. Nawu ngilandelo inja mina. Bhuti wami. Manje ngalo lo. Bhuti. Ngiyaxolisa mfethu bengaqondile ukuthi kuphele kanje. Sisi senza kanjani siyaqhubeka uyaqhubeka nosisi noma nenza kanjani bafu? Webafu. Awuhamba ungikhulumele naye. Ngithini? Utheni wena ufika la? Ukuthi ngoba ehamba nje usisi manje mfethu. Bhuti ngiyaxolisa mfethu bengaqondile ukuthi kube kanje. Inhloso yami mina mfethu kodwa singasho lana ukuthi it's a win. It's a win. For 2 years, for 2 years you've been wondering ingane engasiyona yakho. Wondering. What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I see the sharpshooter, and I'm back again with another baddest episode of Sikhipha Izimfihlo Zomjolo. Do make sure you don't go anywhere. You sit back, you relax, and enjoy as I unpack Izimfihlo Zabantu. Don't go anywhere. As nami, I'm hunting my people and see what is so ibona pick up. Hopefully, we're gonna find some people today. Of course, vele kugcineni mele usuku luphele ispani sishayile. Angabe ngisakhuluma kakhulu, just sit there and let's go. Shoo! It's been like almost like an hour. Sambe sibheka abantu around the streets of Durban North. Yeah, so angazi so wenze njani. But yeah, we're not giving up until we find our couple. Last time bafo, ngiyabonga ukuthi ukhona namhlanje cause the last time ngihambile ngePMP I had a hectic one. If only bewukhona. But ke ngoba usukhona mfowethu. Uyibhodyguard yami namhlanje. But babukeli, you at home. Kunabantu manje sisababona yabo. So I think isearch yethu sifikile, sesibabutholile. So just follow me and sizwe ukuthi basiphatheleni. Sambeni. Son. Sanibona? Yeah, ngiyaphela njani? Siyaphila. Igama ngomcebisi ngokamabaso wesibongo. Ingabe sisiweka? Omna nguwele ngakhanyeni. Sabona bhuti. Mana bafika bingelela noma kwenzakalani? Ngiyabingelela bhuti. Kwenzakalani? Sicela bandla ufake imic bese saqhubeka sikhulume bhuti. Kwenzakalani? Ngizokuchazela kahle later bhuti wami. Imic sicela bandla bafake bhuti wami. Mana kwenzakalani? Mina ngitshela kwenzakalani before ngiqhamuka ka Black Life TV bhuti wami. Kahle kahle sihambe senza ama interviews la. So ngisuke nganibona nganithanda. Ani bafo ngeke. Ngisacela bandla unginike ithuba bafo bese sihlala phansi ngichazele. Hayi ngeke Angizwa bhuti wami? Ngeke mfowethu kwenzeke. Ngeke. Ngiyacela bandla. Uyasiphazamisa njengamanje mfowethu. Ingakho ngicela sihlalo odabeni. Bese ngisheshe nginishiya yibona. Mase ungitshela ukuthi ufuna ukwenza interview emayelana. Thina sambe interview ama-couple yabo. Thina sambe interview ama-couple just to know ukuthi nazana kanjani and everything. Yes. Hopefully it's a surprise. Ikhona into ezotholakala. Angizwapho Ezosuka kuba. Ikhona into ezotholakala. Uyasiphazamisa. Ngiyacela bhuti. Baba usibanike ithuba nje ancanhla phe. Ngiyacela sisi. Angazi kodwa nje ngicela sibanike ithuba encane ke. 10 minutes. Hayi ngeke bafo ngeke. Ngiyacela futhi. Menqaba ke. Ngaphandle wena mangasuthi ikhona into ezoyithola nje bahleli la. Mhlawumbe ikhona into ozoyithola nosisi ikhona into azoyithola nawe mhlawumbe ikhona into ozoyithola sazi. Izosuka kubani? Izosuka mhlawumbe kumina noma izosuka kuyena usisi noma izosuka kuwena. Ngeke. Uyabona nje bafowethu nawe uhamba nabo namakhamera la ngeke bafowethu ngeke. Hayi ngeke. Ngivele nihamba nenza nje. Yes, anibona bokuqala. Abantu nje bhuti babalani. Ithandani. Kahle nibuza ini mfowethu? Nibuza ini? Sacela bandle ukufaka ama mic bhuti bese saqhubeka ngikubuze. Ngiyacela mntabami.
ngaphandle uma wena uzongitshela ukuthi yini eniza nayo. Njengoba ngishilo ukuthi siswa ka Black Life TV ne. Njengoba siswa ka Black Life TV TV. Black Life TV. Sengisho mina ukuthi ngijabulela iTV kusho ukuthi. TV bus. Hayi bhuti wami. Awujabulela iTV la. Mina lana into engizoyenza umsebenzi wami. Hayi ngeke bafo ngeke. Ngizonga bhuti. Hayi ngeke bafo. Obhebe asibavumele mhlambe 5 minutes. lo 5 minutes lo kubo 4 minutes ngoba space. Okay. Mana uyabazi nabantu. Angibazi nami ngihleli nawe la ngibazela. Hayi ngeke. Bacela nje manje 5 minutes obo 4 minutes. Shoot put ngoba nje ukadubala soku 4 manje. Seku4. Bafu ngicela ubafaka ama mic sihlalo dabeni. Sihlalo dabeni. Ayikangwazi lo. Akhule kanje. Akuyonto ethusayo. It's nothing much. It's nothing much. Duze kanje bafo. Hayi ungathinta ibele laba. Umfake nangaleyo bafu. Bafo. Funa ngihlomule something here. Uzohlomula. Khuleka. Before size sekude ngicela nje ukunaza amagama ukuthi usisi ubani wakephi isibongo uqhamukaphi. Igama lami nanguwele ngwakhanyile show kodwa la ngempela nguNozipho. uNozipho. Yebo ngihlala khona la. Uze ngokomsebenzi mhlambe lethe kweni. Yebo. Okay. Mhlambe ubhudeni uba igama. Hayi ngumthami nabafika igama. Isibongo. Ngoshangasi. Umkheshana. Umvula undaleka. Hayi. Wazi mina. Ngiyajabula futhi. Hayi lutho sazana. Mhlambe ubhudi ngokuhlala ukephi ubhudi? Ngamashu bafo. Okamashu. Yeah. Mhlambe wena nosisi nahlangana kanjani? Impethu sisuka kude nalo sisi lo. Sahlangana ngakhona emakhaya. WakaNongoma nami WakaNongoma. So sahlangana khona edolobheni lakaNongoma. Okay. Yeah. Mhlambe wawuyoshopha noma nje. Hey bafo. Sahlangana kabuhlungu nalo sisi kahle. Ngakutshela kanjani. Sahlangana kabuhlungu ngoba kade ngiya edolobheni. Ngase ngikhululekile kahle ukukhuluma nawe. Ngigcine ngingatholanga ukuthi kahle kwenzakalani. Angizile ukuzolwa. Mfethu. Bafo usisi ngahlangana naye ngiyetown eKaNongoma yabo. So kade ngiyetown kunomfowethu wayinenkinga. Sure. Usisi wasengisiza etown kunenkinga enganginayo ekhaya khona umuntu wangishonele. Ngeke ngichazeke kakhulu ke bafo lapho yabo. So sasihlangananga kahle hle. Akubanga mnandi sihlangana. Mhlambe seneminyaka ngake nindawo. 3 years man. 3 years and counting. Yeah. Siyaphambili kodwa abantu abaphazamisayo abantu abanjenganawe. Ngishilo nje bhuti angizile ukuzolwa nje mina Nkosi yami. Ngifuna ushashe ubuze bafuthi uze ngani? Ngize ngani? Aze ngani? Ngicela ungihlalisela lapha nendawo bhuti. Ngithi mana bafu. Ufuna ukuhlala kuphi? La ngihlala bhuti. Ihlala ngenhla iPad nendawo. iPad nendawo. Angizile ukuzonhlukanisa bafowethu. Angizile ukuzonhlukanisa. Njengoba ngishilo ukuthi mina ngiswa ka Black Life TV. Kunohlelo la esilenza ka Black Life TV. Manje le ndoda nje bekuvikele. Angiziphela ivikela mina nje kwabantu mhlawumbe ngeke ngazi phela mhlawumbe uma sesikushaye. So uma sikushaye ngigwala mina so angilethi indoda yami la enkulu. This is my bodyguard. Everywhere I go nami. Everywhere nje I go unami because most of the time senza lento le. Yeah, this is what we do for a living. So nje basilana ke ngeke ubambeke nje uninkunzi. Ngeke hayibo ngiphatha ubafu ngibukisise kahle. Yeah, but anyways indaba engize ngayo la uhlelo lithi sikhipha izimfihlo zomjolo. Umjolo kabani? Ufihle ukhiphe imfihlo zomjolo kabani? Owezakho futhi uzotshela imfihlo zakhe. Imali. Umjolo wakhe. Umjolo ngizokhipha imfihlo zomjolo kahle igama lo hlelo lolo. Ukuthi it's either one of you has imfihlo or not. Yeah. Kahle before sesifike lapho angazi mhlambe kube ukuthi nani naxabana. Hayi lutho. 3 years nje yawazi nje khona lokho ukuthi nawe ngithi ngajona lokho nje. Hayi ukuthi kuthiwa ngaqatshana ukuthi sidadutshwana ekahlukana sidasibela i-backup nje. Mhlambe yini yanixabanisa le 20% ukuthi nje like ukuthi ngihambile ngaye town mhlawumbe ngala ngiyakhona ngabe ngesikhathi umuntu ke othanda ukuthi umethe kasi ukuthi ngangaba ngesikhathi unesikhwela hlahla yabo bese thawu kadabo hayi ukuthi sacabana mhlawumbe ade eshela intombi yabo ma ku Facebook lo nto ezincane washele vele ubafu iphela kancane bese yayeka isoko ubafu ngibambile bese yayeka into kanjalo kodwa awutheka xatshana wawambamba vele eshela before
nje kancane obade ngichaza. Kancane. Bhuti wena usizawazi nje umbambe mhlambe ethi khona into eyenza. Hayi ngeke ngabe yami ngeke. Hayi kulo 3 years nje impela hayi. Nisabambisene kahle. Hayi sisabambisene kahle kakhulu. Mhlambe ubhuti ayikho mhlambe indaba efisa ukuyitshela usisi mhlambe besaba ukuthi amtshele ubulile isikhathi esiright. Hayi lutho baba hayi. Lutho. Ngibona ngalapha. Angithi akukho. Hayi lutho. Usho kanje? Hayi ngeke. Mase manje ngilanda umshini we-lie detector kanjani? Uyi-officer nona. Waqala ngegeza manje. Funa usho bafuthi wena kahle uyiphoyisa bengibuza mase ngilanda i-lie detector izothi ukhuluma iqiniso yini? Hayi ngeke bafayi. Ngeke uzokufike lapho. Uyangithemba umuntu wami uyazi. Kodwa bafethu azibenthe 4 minutes. Sisalelwe minutes manje. Kuleli minute ke ngifuna ukwazi wena sisuthi ayikho into mhlawumbe ubufisa ukumtshela ubhuti because bafethu also bear in mind ukuthi uthando lakhiwa ngamanga alukho right nemfihlo alukho right. Hayi khuleka mfana yabo ngoba nje kusihleli la. Kulo 3 years. Hayi. Ngeke phela ngaba sikhola ukuthi khona imfihlo. Usho kanje? Manje wona bhuti bothi mathiwa ikhonsa yakhe isho wena. Cha phela ngizozama ukulungisa umjolo mina la. Because lana mina I've been through this. Uba uthi ufuna ukulungisa. Cha bafulalela. I've been through this yokuthi mina ngithandana nomuntu, bengithandana nomuntu wantu unemfihlo. Imfihlo ngizoyithola senga-investa kakhulu kuyena. So mina I'm trying to avoid that. Ngizama ukusiza omunye uza kwethu noma usisi wami. Yezwe into engishoyo ukuthi angagcine efika kuleso simo leso. So that's what I'm here for. I'm trying to help the people outside. So anaba abantu bami lana engifisa ukwazi nje bhuti wami ukuthi yini lesi sifubeni obufisa ukuyitshela usisi kodwa wena usaba noma ngitshela yona. Hayi ngeke nkabi yami angiboni ukuthi mhlambe ngingangisiza ukuthi ngitshele ngikhulume kanje. Kukhona shothi. Yabo. Hayi angisho ukuthi kukhona. Ngathi sikhuluma. Uqale phansi bhodosha. Ngiyamuzwa. Angiboni ukuthi ngingakwazi ukukhuluma phambi kwamakhamera kanje. Ngoba yabona uzofuke nabantu bamakhamera lana. Angazi futhi nize ngani lana. Mana mbusho ukuthi nje nabahlezi la. Ngoba phela ubhuti uphendule kahle nje umuthi kwazi ukhompa ngamakhamera. Futhi khona. No akukho mama yazi inkinga ikhamera. No bathi yazi. Uyabona nje abantu engafiki. Saba namhlanje. Ukuthi hayi mhla 8 bafo yazi engasiza njengamanje ukuthi usuke la eduze kwethu. Yes so mina yabo. Hayi cha. Yabona ke khona yabo eseshilo ubona ubutha nana ngabe yakhuluma ukuthi amakhamera wekho. Kusho ukuthi ubhuti lapha ngisha amakhamera. Ashanga ngathi ikhamera isicishiwe. Uba usha icishiwe ikhamera manje bhuti yini? Uyamuzwa nkosami yasho uba nombona ukuthi nana amakhamera. Uba usha ngathi ikhamera icishiwe. Wena nomimi. Asishaya ngathi ayikho nje. Bese wena bhuti because manje angifuni mina ukunishiya manje ukuhamba kwami lana sena. Khona kanti baba nombona inkilo kanjani? Ayikho mama. Khuluma bhuti. Ayikho mama. Hayibo. Na umuntu ozoqhatha kahle. Angizile uzoqhatha la ngizoqhatha kanjani nje phela wena oshoyo ukuthi wena oshoyo baba nombutho wena ikhona inkinga amakhamera. Ubhuti acisha ikhamera. No mama bengithi mina akasuke lo muntu loeduze kwethu. Uzosiqhatha. Bese sukile bese uyasho nabana nombuko ukuthi imfihlo is munayo kodwa vele ngaphela unayo kadusho. Weba sisi nomuza ubuza uyafisa ngihamba. Ungahambi njengamanje. Azi nginyo 8 la 4 minutes. Asu Ashize nizohlala nobabili ngeke. Kanjani nawe? Kanjani bengihleli naye? Bengihleli naye nade ngihleli la. Ngaphela ngihlezi nawe. Mangathi usuyacasuka nje ngempela ucasule lo muntu ofikayo. Angicasuke mina wena ufuthi ngicasuke. Ucasuke athi ngicasule ukuthi wena imfihlo nayo kodwa nxa amakhamera. Futhi manje usafuna ukusho ngicasulile. Nawe yazi ukuthi ngicaswa kanjani. Manje usungikhoma uzongishaya. Akekho uzoshaya. Ushaya kanjani? Iyashaya nendoda. Mama ngaphela wena labuyasho nje. Bafo awusuke mfowethu eduze. Emaphuti ngisacela ukubuza futhi Ashamba. Ngisacela ukubuza futhi la ubhuti wami. Ngingabe lemfihlo ingakanani ngoba uthi wena awufuni vele kwama indaba awufuni vele kwamakhamera. Hayi bafo ayikho imfihlo engicabanga ukuthi mhlambe ingasinda umama ngingasinda mina ngaphezulu kwami. Cha kodwa usuhlala kahle ngomlingela imfihlo. Ngiyashiselwa uma ngiyashiselwa. Ngiyaqhathwa abantu abafikayo. Cha ukuthi angaze ubhuti befika ngempela nje 4 minutes. 4 minutes wena ususebenzisa ukuthi usho ukuthi khona imfihlo.
wena ushilo kube kuthiwa ayikho ubuzothi ayikho ushilo wathi ikhona inkinga amakhamera ngamakhamera akwesithi amakhamera awekho noma mina mengisuka la mina nawe ambendlela ehlukene ngapha Hawu kwase kuba kukhulu kangaka kufanele kube cool phela usho phela nalokho cool akwazi ungasama camera ukuncane yini mithithini bafo uyabona nje manje ukuthi wena ulungisa umjolo uyawumosha njengamanje akasawumosha abona nambe ngithi uyawumosha kanti ngenzani sisi nambe ngithi uyawumosha yabo ubuso uthi nana uyikhona imfihlo kanti ukuba ayikho bosa na ubuso nababana ayikho imfihlo ikhona ke ngiyakutshela dusho nje wena ngoba manje think about it if ungayisho manje awucabanga manje senihamba niphindele emuva nizolokho enihamba hamba sihamba uzohamba yena nami ngihamba uyazi ke bafo ufike kanjani la ufike kanje ngimembonile ufike kanjani ngimbonile ngimbonile ufike kanjani umbona ngabani ngimbonile bafo asko ngilo nje njengendoda mfethu uhambe mina ngishela tshela umama lento lena mfethu ngaphela cha ngempela bafethu futhi cha ngempela na umzwili ushilo wathi ikhona imfihlo inkinga amakhamera ngaphela kube kuthiwa ayikho buzothi ayikho uphutha qhubeka nendlela ayi bafo yazi weba kahle angisakhulumi nawe okay ngoba ususiqhathile wena ngiqhatha ngapho yabo mama ngifuna ungilalela uyazwa angazi noma mhlawumbe lo muntu uzolungisa noma uzomosha uzolungisa ke nami bona nami kodwa ke angisaze ngitshela tshena bani lo muntu angazi umuntu ufike kanjani la ngazi nangu umuntu ngitshele body jula ngishiya inyawo awuzwa ujuluka inyawo engakezwa lutho kodwa ngoba ngiyakwazi phela mina uyangithusa noma usungikhomba kanje cha ngiyanyasa ukukhomba kodwa nje ngiyakwazi ngase futhi ukukhomba futhi kodwa phela msukhulumile vele kuba ngaba ngikhomba futhi ukhulumile ulalele mina kodwa mama ungalaleli lo muntu noma camera akafika nawo la shesha mama ekhaya kunenkingi yabo ngiyalazi kungazazi kunenkingi ngazazi ngazi mhlawumbe khona ezinye kodwa nje lezi engizazi so kunesimo esikanje njengoba wazi ukuthi umphathi omdala afuna angene esikhundleni sobukhosi yabo yazi lo muntu thuswa lo muntu lo namakhamera akho yazi ekhaya sonke siyaphoqeleka ukuthi uma uthatha umuntu wesifazane uyakhethela ngizosho njalo ngoba sebekukhethela mina kunjalo bekhethela mina mama kahle mina ngikhethe wena ngifuna ukwazi lokho futhi ngithanda wena uyazwana so ekhaya mfethu ekunenkinga eziningi azana yabo khona ingane elotsholwayo ngani yaba lengane akuyona ngizothini akuyona bafose ngibuka kanje ngilalela istory usibuka phela bafose ngibuka nje waphela nangu umuntu futhi ofanele ukuthi angilalele baba mama ufuna ungizwe kahle lento engiyichazayo yazi lengane akuyona umakoti wami akuyona bani angazi ngizoyibeka kanjani lento kahle iyalotshola lengane ekhaya yabo so kuzoba umakoti wami hlala asiphuda akaqedwe awangizwa njalo yazi akaqedwe futhi sicela simuzwe baba sisi awume ngaze ngikhale nje impela ududa so isimo simi kanje ngifuna ungizwe kahle mama kulento le singaqhathwa wena ulotsholelo yeah ukhetheliwe yeah umuntu ozoba umakoti wakho
Yeah. Hey. So mama wena Mana njengoba nje lotshole nini? awuphumile mawakhe. Angiphumile ngikhona phela nami ngoba ngihlala nawe nje ngikhomba ukuba khona. Yeah. Ulobole nini? Hayi sekunesikhashana. Sini isikhathi izolo. Ngizwa? Izolo. Hayi sekunesikhathi. Cha izolo ngempela phela akwazi ngabe nesikhathi fethu. Athi into ethu isikhathi, shuthi izolo. Bafo uyabona ukuthi uyasiqhatha kodwa nje. Hayi akasikhathi. Yabona manje asasiqhathi ke manje. Izolo. Waphela awukwazi ukuthi ngathi nesikhathi. Shuthi ngisilima mina. Hayi kuneni Mana ngisilima yamani. Unombuno nyamngakazi usithu manje. Manje unombuko ulobola nje uphela singupho engekho noma mhlambe ukhona phela unombuko. ukhona nani? Wena yini engasixabanisa mama kulento? Cha sokuthi wena awangilindi ukuthi ngiqede. Xa sokuthi wena mina ngwenza isilimo. Awutho. Thena ngwenza isilimo. Yeah man. Futhi ngijwayela kabi. Hlala phansi ubhuda kaqe. Mfethu manini ngijwayela kabi. Ubhuda kaqe ngizohlala phansi. Mani yazi wahle kahle mina nahle niyazana nabo ngoba cha ngingabona ukuthi akwazi ukuthi yazi ngisuka phe ngiletha la. Ngiyacela sicela phansi siwama kaqeda ubhuda. Cela umlaleli. Uzongitshela ukuthi nana uyalotsholela ukhetheliwe intombi. Akulona iphutha la. Mama hlala phansi. Angihlala kanjani ngibona ungahlala phansi? Uyimina ke, uyimina okay ngilotsholiwe ke mina ke wona wahlala phansi. Wahlala phansi wena. Sicela bahle. Unangaka unombu? Mama miya kunombuko le. Miya ke ngoba lento singayikhuluma nanga umuntu osiphazamisayo kuyo. Asiphazamisa ubhuda ukuthi ngiyabonga bhuti yazi ngaba isibongo. Ngwama basi. Mashobani. Sicela bahlale. Ngabo mntama. Kodwa ngikho lapha ngizoyichamela phela shumi yahlala phansi. Usume njengana uhambe. Cha ngizoyichamela asami manje. Angifuni ukuhamba la. Vele phela ngihamba. Singakafiki. Ngithathiwe mina ngilotsholiwe. Sengahamba nawe. Sicela bahlale phansi. Sengahamba phela nobhuti mina ngilotsholiwe. Siswamcela bandle phansi. Yini ngumbi mhlawumbe? Hlala phansi mama. Ububi Hlala mhlawumbe. phansi mama sixoxe. Muhle siswama ukho. Cha shiphela nosisipa udade ke cha ngifisa ukumbona. Umabani. Yazi lento mama sekuthiwa understand kahle hle. Asendilutho mina. Yabo yazi nawe inafuna understand ke manje. Ukuthi lo nombuko. Usumondle 2 years. Hayi bo. Understand lokho ke nawe kuyena wakho nobaba wakhe. Hayi ngeke mama. Abona kufanele understand ke manje so2. Understand nami ngizo understand isiqhubeka sijole sithandana. Understand ukuthi wena unombuna lo nombulo obomvu ngobumnyama nje. Akuyena wakho unombuna andona sinda lokho mina nami understand ukuthi ulobolile. Qhubeka sihlasana isijolo kwemnandi wena uhlala nombuko yimi nombuko nawe sitikini futhi yimi nentombi yakhe hayi lalela ke manje bosuke isilima unankena nombuko uthi akuyena wakho hlala phansi mama sikhulumelene awunankinga ngalokho oqa unombuko ngobubo ebhuti ngambona ngobubovu kanjani lokho ufuna ukuyakukhombisa wena sisi ugcina kanjani imfihle ngaka beyigcinile hayi uNkulunkulu ongisizile ngoba kushithi lo ngesilima cha wena sisi ubhuti umenza isilima for 2 years wondli ingane owazi kahle ulobole nentombi angithi nje safuna ukuchaza ukuthi ulobole ukhuluma ukudini ukhulunywa hayi ngikho ukudina mina hlala phansi ngikho ukudina ngempela ke yabona unombuko hlala phansi because ngeke ngifethu ngisahlala mina ngisona lapha isilima mina ngisahlala mina phansi wena uzo understand ukuthi mina na wena unombuko ngoba unombuko ijoli ubhuti ngambona ubovu manje ngambona njani ila mana wondliwa ubani wondliwa wena ufuna undloba ngothi isithutha wena hayi sisi uyoletsholelwa wena yimi isithutha sisi ngeke sisi elotsholela uthi usuze uyotsholela ngithi nolotsholela bakini mina kunombuko wondliwa kunisithutha hayi sisi weba fomana babhlungu kanje angizilanga mana bafumana buzelelo buzelelo kho mana hawu ufuna ngishaya ke manje ngifuna ukuzwa kahle mina njalo akaze ngishaya hayibo kodwa mofuna mana ngizongithini ufuna ngishaya phela manje umuntu wephuthi unamone ngihamba mina engitshe ukuthi ulobolile uyazi sisi uyasho nje uyasho ma yamazi phela uyasho nje uyasho nje ubhuti ukuthi uyasho nje ubhuti ukuthi sisi uyasho ingane yami kabani thana unombuko hayi ingane yakho unongiqhaphaza wena ngesilima sakho njengamanje mana uthi ingane yami akuyona yami hayibo yondliwa bani yabona ngoba nawe ungayena wami angithi ngowami enjalo fana sisi le mfihle ngakho uyigcineleni futhi benze into enjengalezi yazi uNkulunkulu muhle cethe njengalezi ukuthi bekumbona lo hambe emakhaya ntombi ethenana kodwa hamba khona yazi imali yazi ngibona umuntu ahambe futhi wahamba wathi kimi umshado umlobolo wabhuti wakhe ongilobolo wakhe mana ingane yami ngeyithombe ingane yakho yiphi ngizongingcolisa bo kansana ingane wena
Waqhubeka konke umisi. Manje obafo bani uthe uba umabasi. Mabasi bhuti. Uzosiqalanisa kahle kahle nomuntu wami. No bhuti wami angizeli ngizoqalanisa bhuti. Yabo bhuti umshwayo wenza ife ukuthi afike la. Sike sipholiwe akuzikade sidla yamnandi ubhuti. Wakhipha amaqini ubhuti wakhipha isithese emakhipha. Bani ufuna ukukhuluma naye bafo. Ufuna ukubamba ngesandla. Uma benzani? Bani ufuna ukubamba ngesandla nami ukhuluma nawe. Usilima ngempela phela. Bhuti ake uba ngifika ngabuke uyazi. Usilima ngempela. Kodwa na sis kodwa for 2 years, for 2 years. Ana engasho Bhuti walobola nini bhuti? Loya nginiphi iminyaka lobola phela lo kade yabo ngoDisemba kade ethi umlobolo kaMaluka bhuti wakhe kanomlobo noma yini mina ngihlezi yabo bafuthi ube slim ungamnali ihips lapha ine-hips lodwa mina ngiyazi. We mama lalela. Angilobolanga mina ngoDisemba lo ushona. Loboleni yini? Kodwa yabona ngani ukhuluma ngayo ingane yami. Uyazi? Hawu. Phela man phela bona nobhuti sikwazi ukufika la. Kwaziyo la DNA futhi uyozokuqala la. Ukuthi ukwazi ukufika la la uzosiza kulo menze DNA. Kanomlo. Awushilo Bese kusuka lapho mina nawe. Ngiqhuba awungcimba abanombu. Uzomncenga kanjani esebonile la? Abanombu phela yani nawe mhlawumbe isilima njengaye lo. Silima phela iqala uyasilima. Mfowethu ngayibo. Mana ukade ukuthini nje manje? Cha ukade phela ngithiwa nisigora phela ngiyakwazi. Igora lesethu. Ungihambe nawe ngolana nawe endlini. Lo. Wona ubuwa mthola kanje. Asamthola kanjani? Ngamthola ngihambe nimkhake lapha etheleni. Ngamthola kanjani? Bhuti uyasangana ingane yami ke liyana. Epho ngicela into DNA lo. Bhuti phela ukuphaka. Sinamazwi. Akahlahla ufuna ngishaya nawe. Othi mina ngihambe futhi lo manzi la. Bhuti angenza ngazi ukuthi ukuba ufika ngala ngaba yikho yona. Awu manzi lawo ke. Lana ngikhiphe ogileni. Aze ngishawe isikole. Think about it. Lento sisayisho manje uthi yena lengane kuyona yakho. Hayibo ngaze nganyanya yezwa. Kuyona yakho. Ngaze nganyanya yezwa konke kuqhathaza ngalopha ebusweni. Mina angiqondanga ngizosho. Umnyanya ukuthi ngaze nganyanya. Yazi ukuthi uNkulunkulu emuhle njalo yazi bengibona ukuthi wena. Unyanya ukuthi kodwa wena kwahle. Unyanya ukuthi awuzali ngane yami. Kodwa wena ukahle lengane ebomvu kangakani njengana ngibhuthe wobhuthe ubalo bhuthe. Ubovu nje nawe. Ubani? Angibovu phela mina. Ngibovu mina. Ingane ithatha ibala lamawayo nje. Unombuya masi masubuka lo muntu lo walobola intombi walotshola intombi ubani babani akulona iphutha lakhe akulona iphutha lakhe angitshazile le story iphutha lani akakamithi yena Nkosi yami akugqosa ijazi ngakho so uyijazi lo sisaqosa ijazi ngakho so uyijazi lokho bakungimithisa bethi futhi bakulobe bangibungimithisa futhi begqosa ijazi kuphela ukubika lokho yikona hey bafowethu ngeke bafowethu Mana. Izona mana bafo. Izona mfutho zomjolo obuyifuna lezi. Izona. Mina yazi. Ngilana ngikusi. Awona manje ngifuna ukubeka isport la ngidakotshwa kusekuseni. Ngimoshelile phansi. Inhloso yami bengazile ukuzomosha. Inhloso yami ilento ebengisho like ela ngisafika ukuthi lana. Hey wayibo wena. Wena. Mana wena ukwazi ukulotshela intombi ungangitsheni mina. Mana uthi ngibuze utshela ngafuthi uyazi phela lokho iphela naye phela kulungile uthi ngibuze ngibuzana ukuthi iskora wena buza na iskora phambi kwakho buza ngani sona iskora sama sazilutho phethu ubuza mina buza iskora siswami for 2 years lima nonyazi samaqela abahlale why wenzelani yona why wena wenzelani uyasho ukuthi ulotsheleli wena sisi wife for 2 years cha futhi nami yakho phela namntango ngathi ngithola naye ngathi ngikhulele vele sengithola naye kade mana yonke ngikhulele ngengane eswini bakithi mana lento ivezwa ukuthi ngiyalobola noma ekhaya ngiyalotsholo intombi wena lobola intombi uyasho nje ubhuti ukuthi uyilotshole ukosema bafethu hayibo usudlala umuntu bafethu lotshola kanjani intombi engafuni yani izusa kudala kabi leso ukuthi lotshola umsudlala umuntu lo yanti ade yenza wena uyazi wena ntathu enje la akwazi ukuthula enjalo ke ngcono angathula kanjani usumtshela into ebuhlungu ngani wena ukutshela ukuthi unempi tshele wena ngiyakutshela mina utshena wena we mama buwa mama baba unyoko ngangami doza muhle lathi unyoko Good. Gelisi. Hayi, bafuna bakuthi ngeke. Yazi right unyoko. Ngangami. Wefowethu, uthe ulungisa umjolo. Awukhulume naye kumama. Ngiphi imfihlo. Ophunqa uhambela lo. Lo ngoba uzongibulala ngiyambona lo imosta le.
Khipha imfihlo Na zomjolo. ungilandelo inja mina. Bhuti wami. Manje Lalela, ungalonje sis. lo. Bhuti. Ngiyaxolisa mfethu bengaqondile ukuthi kuphele kanje. Sisi, senza njani? Siyaqhubeka no. Uyaqhubeka no sisi noma nenza njani bafo? Webafo. Awamba ungikhulumele naye. Ngithini? Utheni wena ufika la? Uthi ngoba ehamba nje usisi manje phela. Bhuti ngiyaxolisa mfethu bengaqondile ukuthi kube kanje. Inhloso yami mina mfethu kodwa singasho lana ukuthi it's a win. It's a win. For 2 years, for 2 years you've been wondering ingane engasiyona yakho. Wondering. Bhuti. Uyahleka bhuti. Mfethu. Wena ufuna ukubhanqa. Ima ithini solution yakho? Ukubhanqa naye lo muntu. Ithini solution yakho? Isolution yani? Uyaqhubeka naye lo usisi. Hayi ukhulisa ukudina umama ngiyakutshela. Ingane yami le. Yabo. Ingane yami. Athi awunasithombe sayo ngibo? Yeah. Obvious. Hayi ingane yami le. Athi ngibo? Ingane yami le bafu. Ukhulisa ukudina usisi bafu. Wena uzoxoxa ke la bafu ngoba manje wena osixabanisile kanje. Eish ngizonilandela nazo lezo impahla bhuti. Eish. Hey bafethu. That's when mina I think ngizokhipha imfihlo kade kuphuma imfihlo even engibe ngayi expectanga. This is South Africa. These are women bafethu. Ubhuti usezwile imfihlo bengayilindele. But I hope ingane eyakhe. Because usisi lento ayisho we believe ukuthi ushiswa ukudinwa. But otherwise I'm just devastated. I'm devastated and disappointed at the same time. It is what it is. From me to you, from Black Life TV to you, please do make sure you hit that subscribe button, you hit that like button, you leave a comment, and you hit that notification button so that you can see the video popping up when I come back and say, what's good, what's happening. It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I see the Sharpshooter, and I'm out of here. Buff. Sambeni sibona okuningi namhlanje. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black